Engabe kuwukuthi uyathandaza, izinto ayilungi, uyasonta, izinto ayilungi, uyahlaba, uhlabela abaphansi, izinto still futhi ayilungi. Wenza konke, usebenzisa nemithi, kodwa still futhi izinto ayilungi. Man, you have to know your niche. You really have to know your niche. Mele wazi ukuthi yini othi uma uyenzile bese kwenzekelani. Yabo? Yini le niche kuwe okuwukuthi uma wenze yona izinto ziyenzeka. Mele uwazi lokho. Mhlambe ke uma uwuhlobo lomuntu onjalo izinto ezingalungi, ngingathi mina akushift ifocus kancane kulezo zinto. Uke udila into ekuthiwa i-energy healing and energy cleansing. Unakekele your energetic body. Yabo? Ngoba manje ngenzeka ukuthi uyathandaza, uyasonta, wenza zonke izinto, kodwa on an energetic level kunama energetic bondage, kunama trauma, kungcolile nje on your energetic body. Akushift focus ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi ngenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo isiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazili, uyabona. Hayi phela ngithi bayibethi laba abafunde kakhulu they define insanity njengokwenza into eyodwa kodwa expecting different results. Awukwazi phela ukwenza into eyodwa bese ulindela imiphumela ehlukile. Uma usizo izinto azikusebenzeli, zama lokhu. Masikhuluma nge-energy healing, energy cleansing, sesikhuluma nge-energetic body. Ama-koshas, noma yokosha, pranayama kosha, angithi uyazi ukuthi lo mzimba lo physical ogcina emzimbeni yonke onayo. Baze bayibiza ama-sheath, yabo? Causal body, yabo? Astral body, meaning imizimba yakho before kuzoba yilo mzimba. Ihlukene kawu-7 lo wokugcina lo physical. On your etheric body ke kumele ukuthi uke unakekele. Kunama rituals and activities ongawaperforma ukunakekela lo mzimba wakho loyo o energetic. Ngitsho yezwe indaba. Ake sikhulume nje nge-energy. Sikhulume nge-energy qala. Mhlawumbe uyazi noma wazi ukuthi umuntu une-energetic field, not even umuntu, yonke into ine-energetic imprint and blueprint yayo first before kuze yona as physical. Yabo? So yini affecta le energetic field yakho? Imicabango yakho. Imicabango yakho izotriggerisha certain glands ku endocrine system yakho. Uma ngabe lo mcabango itriggerisha certain glands ku endocrine system yakho, those glands they correspond to a certain energetic center that is called chakra. Each and every gland in your body corresponds to a certain chakra or energetic center. Yabo? So if a certain gland is activated because of what you think, that gland will pull energy to kwi-energetic center or from i-energetic center ethile. So kusho ukuthi lapho wena uyayi-exhausta because you are not blessing that center.
uyayi-exhausta leyo center leyo ngenxa nje yemicabango yakho. So ke nansi into yokuheala i-energy. 1, ngeke ngisho think ama-positive thoughts, ngeke ngisho kanjalo ngoba vele into oyibonayo zikwenza ucabanga ngale ndlela ocabanga ngayo. Indlela ocabanga ngayo ikwenza ubone lezi zinto ozibonayo. Angithi yabo ukuthi it's a loop. So uzocabanga kanjani positive? Uzocabanga kanjani? So that is why ngithi mina ake siqale la. Awukwazi ukuphakela esitsheni esingcolile. Kumele ukuthi uqale uclean isitsha sakho before uphakele kusona. Lo nto isho ukuthini? La emqondweni wakho already vele kungcolile. To the point ukuthi kungcolisani your energetic being. So qala phi ke? Qala la. Njalo ngesikhathi esithile noma njalo ekseni, yeah, preferably ekseni, uyavuka ufocusa kwi-point elilodwa emzimbeni wakho. Yes, asithi la ufocuse la, uvala amehlo ufocuse la isikhathi esithile noma ngo5 minutes ngoba u10 minutes ufocuse la, i-attention yakho uyibeke la. Yes, uma ngabe ukuthi imicabango iyafika, lo mcabango leyefikayo ungalwi nayo, ungayiphenduli, ungayigxeki, ungayijaji, ikulungile, ifikile yama visitor. Kodwa buya back ke uze la. Izolokhu ifika ihamba. Ifika ihamba. Uhlale la, mhlambe for 5 minutes ucuphe iwash. Ngalo nje uwash isitsha sakho ke lapho. Bese uyazama ke ukumaintaina lento izwile. Yabo? Lento izwile uzama, angizusho ukuthi yini ozoyizwa. Uzama ukumaintaina lento izwile. Shuthi mawusuka lapho ungabe sewubuyela back, vele kuzobuyeleka anyway emicabangweni yakho. Kodwa zama ukumaintaina lokho okuzwile. Shuthi zama ukuphila ngale ndlela kade uphila ngayo ngesikhathi kade ufocuse la. Ibe uphila kanjani ke? Ubuyi ignore imicabango yakho. Ngobani? Ubuchase le yanto yokuthini ngicleaner isitsha sami. Ignorance is bliss. Yabo? 2, ama-chakras abalance. Ama-chakras abalance ngemisindo, preferably ngemisindo. Mawukuthi awazi abalance kanjani, hamba uye ku-YouTube ufike usearch ukuthi how to balance chakras, changes akasha, uzoyibona ivideo. Lam, vam, ram, yam, ham, kanjalo kanjalo. Lapho unakekela your energetic self. Angithi indlela eziwuthi ngisakubalele zona. Ngisazofaka nepranayama. Yes. Ngisakutshele nje lokho bese ngathi ngithi balance ke ama chakras. Now ngesikhathi wa balance i-attention izohlala kuleyo chakra uzuqede. Attention ihlale kuleyo chakra uzuqeda, uyothi uqeda uyoza ukuthi uyobuzwana. Lastly, ipranayama ake ngime ngayo. Lastly, cleanse i-aura yakho. Sebenzisa ama-incense, visualize ukungcola lokhu kusuka la. Zicleanse i-aura yakho le. Yes. I-reality yodwa, i-consciousness, lokhu othi kuyenzeka wena kuyenzeka ngempela. That is the only reality. If you visualize ukungcola kwehla la, vele kuyehla, kuyasuka vele. Kumele ukwazi lokho, ungaziphikisi ngoba kunjalo. Inkinga iqala mangabe usuzicontradicta wena.